Jesu Kristu inkosi, Pastor Jesu Kristu inkosi. Ngiyathoba nje kakhulu, ngiyacela ukuxolisa nje nami kakhulu kakhulu kakhulu. Ubaba wathi bekhuluma nje ngoLwesibili, ngathinteka baba kakhulu, ngathinteka nje, ngathinteka ngayizwela ukuthi ngigonile. Ngiyaxolisa kusho khona baba ukuthi-ke nginokungaphili kahle lezi zinsuku, ngathi ngizobuyela ngikhulume nobaba. Ngiyaxolisa nje kakhulu kakhulu kakhulu, ngiyaxolisa nje kakhulu. Ngiyaxolisa ngomuki nje wadla kabili, namakhekhe wadla amaphakethe angaphezulu kwelilodwa. Ngiyacela kakhulu uNkulunkulu wabangithethelele nomphosolo, ngiyacela ukuxolisa nje kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu kakhulu kakhulu. Ngathinteka nje kakhulu ngoLwesibili, ngazwela ukuthi ngigonile, ngazwela ukuthi ngigonile kakhulu. Ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, noma nami imina omunye owaphindayo, ngiyaxolisa kakhulu. uNkulunkulu Baba, ngiyaxolisa kakhulu nakubazalelwane. Ngiyabonga nje ukuthi kube nombuzo okubuza ukuthi waphi awuphindanga na, ngoba kwakukhona unembeza ongidlayo kade nakho sekuthiwa abantu abanelanga. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi kube nalo mbuzo obuzwayo, nami ngaphinda. Cela uNkulunkulu Baba engixolele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndithi mandothula ubufakazi baba, ndafaka isicelo sokufuna isuku le-date yokuvuma izono. Wabe sewundipha baba i-date yokuvuma izono. Ndithe usandiphilela u-date ningekabhali naphansi, ndinomlingani wami besinengxaki kakhulu, usweleke singavani kakhulu, sinengxaki ezinkulu apha efemelini wasweleka singazisolvanga. Kodwa ngale mini ndathi nilele, ndazibona ndihamba naye indlela ende, sixoxa ngayo yonke le nto wasweleka singakhange siyixoxe. Saxolelanisa, sahamba indlela ende kakhulu, kuneegeyiti esasingena kuzo. Sasithe chu apha endleleni sithetha, kwaze kwafika ixesha lokuba ke ngoku kukho umnyango, igeyiti mna kwafanele uba ndingena kuyo. Nxa ndizawungena kule geyiti wahlala phantsi yena, but kwakunoxolo kakhulu. And emva kwaloko saye ndaziva apha entloko, emqolo, ingathi kususwe into enkulu. Ndaziva ndifumana ukuthula kakhulu, umphefumlo wam watshintsha, impilo yam ndaze ndayibona uba iyatshintsha. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi baba, ndiyabonga kakhulu. Ngiphuphe siseklasini sisonke nje njengoba kade sikhona namhlanje. Bayifike kuba isikole mase kuba izindlu ey'ningi nje la eduze kwesikole sethu. Mase-ke kweza ulwandle olukhulu leze lazobhidliza izindlu, lathatha nabantu. Labhidliza lathatha abantu, iy'ngane zihamba nolwandle. Selifuna ukuza la esikoleni, thina sabiza uJesu Kristu inkosi kathathu. Sathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. Mase umuntu nomuntu ethandazela umthandazo wakhe. Mase lehla kulwandle, lehla. Emva kwalokho hawu-ke ulwandle ladinwa, ngazibona iy'ngane ukuthi thina sesibiza uJesu Kristu inkosi. Ulwandle ladinwa labuya, selibuya ngolaka, amagagasi amakhulu, lizosimboza, lisimboza. Mase-ke thina-ke afuna usiboza, savele sathi uJesu Kristu inkosi, samemeza. Kwavela into, kwakhona into eliphushayo ulwandle liphindele emuva linenkani. Emva kwalokho kwavela into ewukukhanya phezulu, leyo nto leyo ibiyidusha ulwandle liphindele emuva. Linolaka ulwandle, ladusha.
ivaka lakho lagcina selihambile aliphindanga labuya, ngoba ngale nkathi lisabhidliza izindlu liphinde labuya futhi ngolaka ngoba bese sibiza uJesu Kristu inkosi. Kanti lona lolu fundi logama laphinde labuya ngolaka selifuna ukusimboza ngamagagasi amakhulu. Sase-ke kwakhona into evelayo phezulu evukhanya mase yadusha ulwandle liphinde ukuze liphindele emuva. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba umphostoli, eyi baba, ngiyaxolisa, ngiyazithoba kakhulu phambi kaNkulunkulu baba umphostoli. Ngixolisela baba ukuzwa izolo ubaba ngizwa esho enkonzweni. Ngike ngaba nakho nje lokho enhlizweni yami ngizidlinzela. Ngithi mina hawu, abakutholanga kanjani ukudla abazalwane? Ngoba ukudla mina ngakubona lapha phandle etendeni sekusele nje baba umphostoli. Ngaphuma ngahambisa abanye abazalwane abasebehamba, abanye nje ngahlangabezana nabo ngaphandle ngibayise ey'motweni. Ngabuya ngahlalela etendeni sesixoxa-ke. Ngaze ngahamba baba umphostoli ngikuhlambuluka la. Ngahamba ngafika, hawu nakhuya lokuba sebey'mele sekuphelile abantu etafuleni lapha etendeni ngaphandle. Ngase ngithi kumakoti engafika ngasethi, hhayi wemakoti ngicela ukuyihlambulula ngidlile endlini, kodwa ngibona ngoba nakho ukudla kusekhona. Ngafika ngathatha isi-take away, wathi nansi ma i-take away. Thatha i-take away ngafaka nje ukudlwane okuncanyana. Ngaze ngathi mina ngiyayithanda phela inyama ngowakaNtuli. Xoxa naye sahleka lokho. Ngahamba ngayihlala phansi laphana ngayidlela baba umfundisi, baba umphostoli. Enhlizweni yami ngiye ngathinteka nje mase ngizwa kuthiwa abazalwane abakutholanga ukudla. Yathi inhliziyo yami, hawu, yazi mina ngaze ngafika ngaphaka nje ukudla kwangasaphakwa umuntu kuphandle laphayana etendeni. Umama umfundisi uZondi nje waze wangifica ngiyihlalele laphayana ekhoneni etendeni ngoba sasingakayi ukungena emotweni ngibalekela amakhaza sengihleleki lapha etendeni. Ufika nje wafika nje wasethi eyi bese ngiphatheke kabuhlungu ngithi ukudla kuzophela abazalwane banganiki. Ngase ngithi mina, hayi mama mfundisi ngibona kodwa engathi abazalwane banelile bo ngoba nje nanka namakhekhe lapha kade bethi banginika ngathi hhayi ngiyabonga ngiwatholile nanka amakhekhe. Ngathi nje yabona lokhu nje engikudla ngidla ngoba bekuvele sengibona sekuvele sekungasekho umuntu obedla ukudla kukhona lapha etafuleni phandle etendeni. Manje baba mase kukhulumeka kanjena, Nkosi yami ngiyacela baba, ngiyazithoba, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi khona abantu abagcina bangakutholanga ukudla. Ngiyazibona nje ngizibona ngiy'fanisa negovu ngoba phela ngase ngikutholile endlini. Sengibona lokhu ngokuthi hawu kanti khona ukudla vele okusasele. Ngiyaxolisa baba umphostoli kakhulu, ngiyazithoba. Ngiyathobeka kakhulu, ngiyaxolisa phambi kwabamphostoli naphambi kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Siyabingelela baba, sibingelele nje ekhaya nasekhaya lezwi abazalwane bonke. Baba nginobufakazi obuncane kodwa kukhulu phambi kwenkosi. Mina ngikubuke njengobufakazi obuncane baba. Ey'nsukwini kuke kwadlula abafana laba behamba beyixoxela nje bethi baphethe ofishi bebekhuluma nomfana wami la uNkazimulo, owenkazimulo. Base bekhuluma naye mase ngiyasondela sengithi mina, hawu yini bafana niphethe? Bathi baphethe ofishi nobhabhula. Basho ngithi mina, hawu le bhayide bangaki? Base bethi nje bawu-28. Ngithi mina, hawu inqobe engaka abafana, hhayi nginganaki nje ngibabone bese ngibuye ngiyibuyelele endlini ngibayeke bahambe. Baba ngingena endlini kuvele kufike umcabango kodwa oyinkulumo baba enhlizweni yami uthi thatha imali unikeze laba bafana bakhulule abantwana bami. Hey, ngivele ngisuke benginemali ewu-10 rand ebikhona, ngase ngesikokokweqinisa amasente ngahlanganisa ngenzela ukuthi kube imali ezobukeka nakubona abazothi uma ngibanika abafana nje bebancane.
ngase ngiyaphuthuma ngiphuma ngasekhishini ngiyababona sebewelile umfula sebeyakhuphuka lapha phesheya ngase ngiyababiza ngithi bafana bami wozani la cela nize lapha base beyeza-ke baba ngase ngiyabacela ngoba bokungokwabo and bayibambele ngase ngiyabacela kahle ukuthi bafana bami ngiyacela ukuthi nikhulule labo fishi kunezwi elithi angininiki imali bese nikhulula iy'ngane zakhe base bethi-ke abanye kodwa bese sithi sesethembise omunye umfana ukuthi uzosinika onogwaja ngase ngiyabuza ukuthi bangaki kwathiwa base bethi bebethembisa abawu-8 ngase ngithi ngiyacela-ke bafana bami laba abawu-8 bese nenze isethembiso ngabo bathatheni niyobanika lowo ngoba ehleze uyabadinga ozoninika kodwa ngiyacela ukuthi abanye babuyisele nemfuleni ngoba izwi lithe anginike imali nansi imali bayamukela bakuthokozela lokho ngiyambonga nje uNkulunkulu baba kubonga uNkulunkulu ukuthi nami bengazi kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenzeke lokhu ukuthi sonke singabantwana bakaNkulunkulu ngaze ngakhumbula ngelinye ilanga ubaba ekhuluma ngevidiyo kumahubo of 104 umahubo 104 uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande, umama uNsibande, ikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngidlulisa ukubonga, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezwi. Ngibonga ukuthi ey'nsukwini zokugcina angikhumbule, angivuse ngoba bengifile, bengithi ngiyakholwa kodwa ngathi mangingena ekhaya lezwi ngabona ukuthi bengiqhelile, bekukude kakhulu nami ukukholwa. Ngiyimfundiso umuntu ayitholayo la ekhaya lezwi. Ngingene ngo-2024 ku-October. Ngathi uma ngingena ngiyezwa ukuthi umphefumulo wami ilento okuyilangazelela, kusho ukuthi umphefumulo wami ubuwomile ngoba ngathi mangingena kwambuleka izwi elikumahubo 63 uvesi 5. Umphefumulo wami uyakusutha kungathi ngamanoni namafutha, umlomo wami uyakudumisa ngezindebe ezithabayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ongivula amehlo, ongiqondisayo, ongigcwalisayo usuku nosuku ngoba ekhaya lezwi ayifani namanye amagruphu. Kuyasho ukuthi akusiye yabantu kodwa kaNkulunkulu. Ihlukile, ihluke kakhulu njengayiphi igruphu lapho uthola khona inkonzo usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ma. Ngiyabonga, inhliziyo yami nje iyathobeka, igcwele ukumdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngabhukha ngathola usuku lokuvuma izono, into ebengayazi ukuthi fanele uyenze mawusindiswa. Ngiyambonga uNkulunkulu sengilangazelela ukufana nalabazalwane asebeyivumile izono, abezwa injabulo engachazeki ngoba ngathi mangithola i-date ngathi Nkosi yami kusho ukuthi mina ngizolahlwa esihogweni, kusho ukuthi uJesu uzobuya azolanda ibandla ngizosala. Kodwa ngiyabonga ukuthi ngaphenduleka ngoba kwakungathi uzwa imicabango yami ubaba. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngixolisa kakhulu kuNkulunkulu nakuwe baba nakubazalwane. Ngaphinda ukuphaka ngezwa ngilambile ngaphinde ukuphaka kanti ngingomunye owamoshela abantu babangakuthula ukudla. Ngiyaxolisa uNkulunkulu angixolele. Uyazi noma sengikhona lapha ngiphinda kule ukhona ukuthi nje njalo ngiyadluleka abangiphaki baziphakela abantu bayashiya kanti kusho khona ukuthi ngenza wrong. Ngiyaxolisa uNkulunkulu angixolele.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, bingelela abazalwane entabeni nasekhaya lezwe. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthula lobufakazi bokuthi sengiyambonga Baba uNkulunkulu ukuthi nje selokhu ngingenile ekhaya lezwe. Esikhathini esijana nje ngifisa nami ukuthi nje ngibone ukuthi kuyasebenza ngempela. Lesi sivuno sithi uJesu Kristu inkosi. Sengibonile nami ukuthi hawu kuyiqiniso, kuyaphileka. Nkosi yami, kunesikhathi lapho nje ngabona khona angathi nje ngiyahlaselwa. Umuntu uphethe nje okungathi isibhamu, kodwa khona akusona futhi isibhamu. Uyangidubula ekhanda, lento iyaqhuma vele qhuqhu, ngathi ithi isibhamu, kodwa uma uyibuka akusona. Angathi ngiyasho-ke ngaphakathi enhliziyweni yami ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyasaba phela nokuphimisela ngithi uJesu Kristu inkosi. Malokhu ngisho nje noma ngisholwa ngaphakathi, kodwa mayethi uyangidubula khona siyaqhuma kodwa singilimazi, siyaqhuma kodwa singilimazi, aze anqaphe yedwa acasuke lo muntu. Nje ngiyambonga Baba uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu nje ukuthola lolu lwazi Nkosi yami lokuthi uJesu Kristu inkosi, ukuthi kanti impela ukhona la ogcina usizakala noma uphunyuka khona, ngoba impela amadimoni ayafunda usuku nosuku. Nathi-ke masiqhubeka sifunda, uNkulunkulu uyasisiza ngazo zonke iy'ndlela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu ekhaya lezwe entabeni yendlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela Baba ukuthula ubufakazi, ukuqinisekisa izwi lenkosi likaJakobe uchapter 5 uverse 20. Last week Baba ngingenise abantwana bakaNkulunkulu abawu-2, ngabafaka nje sekuzosekuseni ngoba ngade ngiphelelwe ubuthongo. Ngazumeka, emva kokuba sengizumekile ngisabathumelele kubaba, ubaba engakayiboni imeseji. Ngaphupha engazi ukuthi ngiyageza, kodwa futhi angizibonanga ngigeza, ngabona nje indishi phambi kobuso, phambi kwey'nyawo zami. Le ndishi lena inamanzi angcolile, angcolile, ngathi ngiyathuka la manzi ashonaphi, aqhamuka kuphi. Bese kuba khona engazi ukuthi ngiyaphenduleka khona lapho ukuthi la manzi kade ngigeza ngawo manje. Bese ngimangaliswa ukuthi awu, amanzi angcole kangaka, bengigeza ini, yini le engaka ebingcolile kumina. Bese kubuya baba lelizwe wangisendela lona elithi uJakobe 5 verse 20, elithi yazini ukuthi obuyisile isono ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Ngiyambonga Baba uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu izwi lakho uyalilinda ukuba liwenze umsebenzi eluphumelele, liwenzile Baba empilweni yami. Sengizivumile izono Baba ngendlela engizivuma ngayo, kodwa shuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi akwanele, zikhona lezi zono engingazazi. Ingakho ngizibona sengiphupha nje ngathi kade ngigeza amanzi amambi ngale ndlela le. Ubone makade lini izulu amanzi enjalo, abenjalo-ke amanzi angathi anodaka, engathi mina bengigeza wona, kodwa futhi sengiyibona ngi-clean. Manje ngimangaza ukuthi la manzi aqhamukaphi. Ngiyambonga Baba uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa ukuthi ngempela izwi likaNkulunkulu liyaphila, liyawenza umsebenzi uNkulunkulu awuthumele ukuthi liwenze thina kwethu ukuthi silikholwe bese siyalenza. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngixolisa kakhulu kuNkulunkulu nakuwe Baba, nakubazalwane. Ngaphinda ukuphaka, ngezwa ngilambile ngaphinda ukuphaka, kanti ngingomunye owamoshela abantu babangakuthuli ukudla. Ngiyaxolisa, uNkulunkulu angixolele. Uyazi noma sengikhona lapho ngiphinda kule ukhona ukuthi nje njalo ngiyadluleka abangiphaki baziphakela abantu bayashiya, kanti kusho ukuthi kusho kona ukuthi ngenza wrong. Ngiyaxolisa, uNkulunkulu angixolele. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi ekuseni. Apostoli nebandla lonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa
ekhaya lezwi. Ngithi angifakaze ngokungcweliswa uma uletha umuntu ekhaya lezwi. Impela bafowethu ukhona umvuzo, sisekhona la uNkulunkulu uyasivezela lokho. Ngikubonile umntwana wokugcina engimfakile engakarespondi umpostoli, engakasho nokuthi usemfakile, kodwa ngibe sengizithola ngisemfuleni omkhulu nendunduma ngesiwashiwe, kodwa ebese isohlelweni lokuhlanjululwa, yonke isigeziwe, isiyinhle sekufanele ngiyihlambulule kuphela. Ngibone lapho ukuthi hawu, kodwa ngijabulile ukuthi bengisemfuleni omkhulu emanzini angashodi. Ngakubona lokho ukuthi Nkosi yami, engathi inkonzo yokubuyisana yokubasiza abantu benkosi ibaluleke ngendlela esimangaliso, nokubacelela nje ibalulekile kuthina uqobo, hhayi kulabo esuke sibacelela, kodwa ihlanza futhi ingcwelise wena ngesikhathi ucelela omunye umuntu. uNkulunkulu ngempela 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 usiza wena kuqala. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli baMtsibande, ngiyakholwa niyaphila nomndeni wonke. Baba, ngidlulisa ubufakazi la ekhaya bese-renovator. Angisasebenzi, umntwana ubengakawutholi umsebenzi ophemanenti kuze kube manje. Ngavele ngathi kuye, sisi, ngicela namhlanje sikhuleke, sicela uNkulunkulu abe nathi, singene emkhosini ka-3 days, sikhulekele lokhu renovate. Saqala sangena baba Sunday. Ngalobo busuku kwasekuseni sesiqala-ke manje lo 3 days, kwavele kwafona lo muntu obekuloko efuna ukuzoqala umsebenzi, sibone ukuthi sizoqala kanjani, abantu bazosihleka. Wavele wafona-ke siqala nje umkhosi-ke ngakusasa, kade sicela kuNkulunkulu ukuthi angene nathi, ngoba ngakhumbula ukuthi ubaba umpostoli ethi asikhulekeni, sikhulekele umkhosi sizowuqala. Ngathatha baba leyo phethini yakho. Wavele wathi umuntu ufuna sihambe nisothenga imaterial ngoba usesekhaya ulimele. Hawu, ngangivele ngidoba indodakazi, wathi mama ikhona imali ewafu esesingamnika yona. Hhayi, savele sahamba. Kwavele baba kwakhona into ethi enhlizweni yami, uNkulunkulu sithe simtshela thina ngayizolo ukuthi inkosi ingena nathi kulo mkhosi, usiphe konke, sicela konke baba, imali sacela nje ukuzwana kithi sonke nabazokwakha sibe yithimu. uNkulunkulu asiphe imali, ukuphila nabo labantu baphile, basebenze ngokwethembeka. Baba, ungamangala kwenzeka njengoba uma ngingakutshela baba erufini, yebo irufu siya-renovate, kodwa uthi lo muntu owakhaya, hhayi ningakhathazeki ngemali yokukhokhela umuntu werufu. Ngimtshelile ngathi akungabi ngaphezu kwa-5,000. Usenzela izinto ey'nkulu baba uNkulunkulu. Ngiyamangala, ngathi ekuseni ngathi Nkosi siyabonga, sengimfonela sasivele sihamba ngalo lelo langa. Siqala umkhosi sasivele sihamba naye sesiyothenga imaterial, yavele yadilivwa ngakusasa. Silinde phela sisazongena nathi elistini, yayivele idiliva. Njengoba baba sikhuluma nje manje, indonga seyimile, sesifike ekugcineni ngosuku lwayizolo bayaplasta. Sibonga uNkulunkulu baba ngakho konke asenzela khona, sibona isimangaliso nje, kuyenzeka kulula. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelele nomama egameni likaJesu. Baba,
uletha ubufakazi. Sike saba nenkinga la ngihlala ngakhona kagesi. Eyi, kwavutha ngelanga, kwavutha isigxobo. Mayiphuma ingane kwavutha intambo eletha ugesi esigxobeni salapha endlini. Kuvutha nje umlilo obomvu. Eyi, ngaphuma ngakhomba isigxobo. Ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Acima umlilo, acima amalanga amabomvu ayesevutha sebemile omakhelwane bebuka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga. Eyi, ngiyambonga isivume esithi uJesu Kristu inkosi linamandla, leli gama linamandla. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga. Ngike ngahlasela nomlenze ukhonto egijima phakathi emlenzeni. Hayi, ngalingikhuleka imkhuleko Roma 10 ngakhuleka. Engibiza leli gama njalo ethi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Uma nguzwa nje ubusuku uqaqamba egijima lento ngivuke ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, sengiphilile egameni likaJesu. Ngiyabonga, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uMphostoli Ntsibande nomama, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Ngacela umkhuleko, ngixakekile, ngiye kolanda abantwana laba engangibenzisa into yobumnyama yobungoma. Wangikhulekisa Baba. Ngiyakubonga kakhulu ngendlela eyisimanga. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngiyamphakamisa ngendlela eyisimanga uNkulunkulu Baba owangena kuwe, wangikhulekisa ngendlela eyisimangaliso. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela uNkulunkulu akukhulise. Ngabuya nabo abantu abaningi, ngibafakile-ke namanje Baba, ngiyabafaka. Ngicela uphinde ungikhulekise ngoba iy'ndawo ziningi angikaziqedi, ngiyadraya, ngiyahamba. Ngiyabonga Baba kakhulu. Ngicela ungikhulekise. uNkulunkulu wasilethela wena. Ngiyambonga kakhulu, ngiyamdumisa, ngiyamuphakamisa. Ngicela uphakame Baba, uphile. uNkulunkulu akuphilise, uphinde le minyaka nomama. Ngiyabonga Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, bingelela abazalwane entabeni nasekhaya lezwe. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthula lobufakazi bokuthi sengiyambonga Baba uNkulunkulu ukuthi nje selokhu ngingenile ekhaya lezwe esikhathini esijana nje ngifisa nami ukuthi nje ngibone ukuthi kuyasebenza ngempela lesi sivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Sengibonile nami ukuthi hawu kuyiqiniso, kuyaphileka. Nkosi yami, kunesikhathi lapho nje ngabona khona angathi nje ngiyahlaselwa. Umuntu uphethe nje okungathi isibhamu, kodwa khona akusona futhi isibhamu. Uyangidubula ekhanda, lento iyaqhuma vele qhuqhu. Ngathi ithi isibhamu, kodwa uma uyibuka akusona. Angathi ngiyashoka ngaphakathi enhliziyweni yami ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyasaba phela nokuphimisela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Malokhu ngisho nje noma ngisholwa ngaphakathi. Kodwa mayithi uyangidubula khona siyaqhuma, kodwa singilimazi. Siyaqhuma kodwa singilimazi. Aze anqaphe yedwa acasuke lo muntu. Nje ngiyambonga Baba uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthola lolu lwazi, Nkosi yami, lokuthi uJesu Kristu inkosi, ukuthi kanti impela ukhona la ogcina usizakala noma uphunyuka khona, ngoba impela amadimoni ayafunda usuku nosuku. Nathi-ke masiqhubeka sifunda, uNkulunkulu uyasisiza ngazo zonke iy'ndlela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga.